We should do more of this before we start having a family. Angikwazi. Nginyumba. It's been 3 weeks. Bengathanda mase sikhuluma ngayo. Nkosikazi. Ngimisela ukunegotiate nawe. 5 years ago bungelazi nokulazi lelo gama. I can't keep coke in bulk here. Uzothenga ngama-bulk njengawo wonke umuntu. Bengilonge imbhekile Max. It looks like there's still room for negotiating. You would still make your profit because they'll be buying more each week. What guarantees Utu Jeff will keep his side of the deal? Well, Maxie, I'm the guarantee. Umax akakavumi. Uthi khona into extra kufanele ayifake ku-deal. Sekuphela amasonto amabili okufunana nawe wena. Usinde bethe divorce Jeff. Yazi umnceke kanjani? Emnceke ukuthi akahlala kamshiya. Ngiyazi ukuthi uzama ukwenzani. Ama-areas athi bazorinywa amabhawu zabo omshado. Batshela ukuthi basiyeke. Hello? Oh, ngiyezwa. Give me half an hour. Ucynthia is a day early. Sekase-airport. Kufanele ngimlande. But I thought... Asekho isikhathi. Gqoka. Fuck you, Jeff. Please, kunjani mfana wami? Cela ubuye ekhaya ma. Akalungile ke malume ngiyacela. Emva komncwabo useyangihlukumeza. Ungcwabo wani? Ubaba ushonile. Ma? Ma? Ayibona ukuganela into yenzayo. Ithatha ukujuluka kancane. It works all the time. Ngiyakhaya. Ini? There goes half the rent. Manje sekwenzekeni? Shona umhlongo. Uzofona mase ngifikile. Ubaba wakho umyeni wami. Kwakungumyeni wami. Awukazi usho lutho ngumyeni. Kwangabalekile. Befanele ngiqala impilo entsha. Wasuqamba manga nonto. Ngantshela ukuthi ngila ngizosiza umndeni wami. Yilokho ke bengikwenza. Ukwenzelani konke lokhu nendoda? Akabuyi lo. Uzobuya. Kufanele ngiqinisekise ukuthi yonke into ihamba ngendlela. Umhlongo besizuma kusana indaba yomuzi. Kufanele ngilungise konke lokho. Unendlu wena. Usifanele umuntu osiza ngomncane. Ngiyabonga. Kufanele ngisheshe ngihambe ngingazeli ngishiye basilokugcina. Unani nje eneveli? Nganalutho. Stop calling me. I don't ever want to see you again. Drop dead, Jeff.
usebuyile fike library. Yazi nonke niyafana. The minute a woman shows no interest, then you come flying in. Pathetic. Lahleka. Lalela la ntombazana. Ma, ubuyile. Yini uma usekhona? Ubuyele ukuzongilanda. Hayi kwamanje. Awuzuphinda uhambe. Uzokhuzwa. Malumthe wangishiya ngoba ngiyingane embi. Awusangithandi. Kanyiso. Ngilalela. Ngithembisile. Ngiyazi. Sambeni ke. Aje, buhlungu. Yini ebuhlungu? Akulutho. Ithimba. Angishaya. Athi ngitshontshe imali yakhe. Kodwa ngikwenzanga lokho ma. Ngiyakuthembisa zange. Angishaya noma ngithi ngesikolweni uma ngazikhiphanga inkomo. Ngakhali ma. Akubuhlungu kakhulu. Ngiyaxolisa mangiyena umfana ogangile. Cela ungaphindi ungishiye. Hamba nami yezwa. Qoka sambe. Akulutho. Yimina uxolo bhuti. Lalela ke. Ungayithathi indlela yangase primary. Nedouble isitolo sikamkhize. Unkanyiso uyazi. Kulungile hambani. There must be a mistake with the lab results. Double check. I can't be. Doctor, look, it's impossible. I'm infertile. Look, I've got to go. Sort out the lab results and call me back again. Hey, ngaze ngajabula wena uvula isicaba this time around. Hi. Hi. Kunomngane wami onedini endlini yakhe namhlanje. Bengingajabula mangasuze nawe. Yini? Bad timing? Yes. No, yes, actually. Angeke ngikwazi. Umkhwenyana kaNonto ushonile sisathukile sonke. Shadile. Ebe sengathi. Ngizama ukuqeda i-assignment ngaphambi kokuthi ngiye kwi-shift yami. Pass my condolences to Nando. I'm so sorry that you have so much on your plate. Later.
Good for you. Use Nonto as an excuse, why not? Sorry, this is going to be a little bit cold. This is a complete waste of time, Doctor. Really. And I have a class to go to. It'll just take a moment, and then we'll know for sure. I was thinking that the nausea that I've been having is because I haven't been eating properly. I drink way too much coffee. What is that? That is your baby's heartbeat. It looks like you're about 7 weeks pregnant. Oh, wow. Look at what the First Wives Club dragged in. Come on, babes. Uma ungathanda engizokusho, ngizohamba. Abantu abanjengami nawe kufanele balwe. Uyi-drug lama, angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Jeff, that is so lame. Ithi ngizama okunye. Angindawo mina nawe. Shit. Please. Okay. Everyone will make it. So what? Uyathanda? Yakho. Jeffy. I love you. Kodwa uzokushayela. Hayi kuyomela sokulungisa lokho. Awufuni ukuthi ngikuthathe for a spin kwimoto yakhe nje. Oh, yes. Oh, Jeffy, you're so good. Let it run for a little bit. I want to feel it. Hello? I'd like to make an appointment for an abortion, please. Hi, ukhona fika. You check. Go. Fika. Yini, kwenzenjani? Yeah. Ayikho inkinga. Please, ngidinga isikhathi sokuba ngedwa. What's wrong? Kunezinto engidinga ukuyilungisa la ekhanda lami. Ngiyacela ngedwa. Sho ngalokho. Ungidinga ngizobabusisa. Bengingaqondile ungqongqoze. Sawubona. Nonto usubuyile. Manje? Unkanyiso lo, indodana yami. Singabuye sikhulume. Ubuza ngale ndaba. Cha. Ngicela uqala ngokuyomlalisa. Ngabe ngiyoliswa. Yiphi enye imfihlo osiphathele yona? Anginjalo. Nale ndoda yakho ifilo kanye ayifanga. Okanye ubuqamba amanga nje. Baba ushonile. Naye ngizomkhokhela irent. Ingane ingahluphi.
Say something. I'm exhausted. I'm sorry, Lynn. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngokuletha indodana yami enganasanga. Personally, I don't like little people. Nama exams, yes. Ukuba nomntwana ozobe gijima la. Angazi. Bekufanele ngize naye. Kumele ungixwayise. Usixwayise. Ngiyazi. Ngiyaxolisa. Ukuthi ngizama ukuba umama ongcono kunaloko ebengikhona. Mina ngizokusho nje ukuthi ungangibheki for ama-nappies. Una 12. Whatever. I haven't been totally honest with you. Kanjani? Ngishadile. Asikadivorce. Kusanezinto ekumele siyiphethe. Bengacabanga ukuthi mina nawe soqhubeka isikhathi eside kangaka. Mthunzi. Yini ukhetha ungitshela lokho manje? Bengasakwazi ukuyigcina kuyimfihlo. Futhi ngiyekhaya kusasa. To him. You're getting back with him. Ngiyolungisa izinto. Uyazi nginokudictate la. Ubuyela kuyena mhlawumbe ukuthi nilungise izinto noma mhlawumbe ubuyela kuyena nilungise umshado wenu iziphi lezi lezo enilungisayo. Somthanda. Ungangifaki enkantolo. Yazi awuniki lutho ukubambekala. Mhlawumbe ngasiza mase ngihambe nawe. Akhona ama-BnB I'm sure la ngakwazi ukuthi ngibhukhe khona while you sort this thing out. I don't want you to do that. Phobone. Angazi. Ngiyaxolisa. Izinto phakathi kwethu zenzeke ngokusheshsha. Usho ngathi mhlawumbe bengekho. Mhlawumbe ngathi ngikuforsile ukuthi ube khona konke lokho. Ungawafaki amagama emlonyeni wami. Ngitshela lokho ke. Do I stand a chance against your husband? Akusiyo i-contest. Meaning that I've already won or that I could never even compete? Neither. Kufanele ngihambe. Manje ngalesikhathi ungekho ngenze njani? Ngilinde. Ngilinde ebambekayo la, please. Let's not do this. Ngicela. Angifuni uhambe. Makuthi ngempela ufuna ukuthi umdivorce, ungakwenza ngisho la. People send papers across the world every day. Akudingi ukuthi uhambe wedwa yonke le ndlela le. I need to do this alone. I must assume that we're done. Are we over? Kufanele ngiyobayisha. Ngisoboni. Lungile, hlala kanjani? Yoliswa, hambi uyogqoka. Khona ingane la. Sazi indlebe inwele zakho. Kufanele. uJeff uyapropose tonight. uJeff lona unkosikazi. Noshadile. Khula Yoliswa. Angeke amshiye unkosikazi wakhe emshiyela wena. Uzokwenza.
Uma ushada indoda emva kokuba umakhwepheni wakhe, uzolalela isikhala somsebenzi. Jeff loves me. And when I propose tonight, kule fancy hotel. Nizobona. Hayi, asingangibazisi. So, any tips yokuthi ngivume kanjani kwi-proposal yami? Nonto, wenza kanjani? Ngathi oh. Oh. Kufanele ngiye ekhaya kusasa. Hawu, ama-exam akho? Kusafanele ngipakishe. Angazi nokwazi ukuthi ngizothini uma ngifika khona. Sanibonani. Ilokho nje okushoyo. You've outdone yourself this time, sir. Uma uqhubeka ngale ndlela, kuzoba nzima ukuthi no kwena. Max, awusinike ithuba. Ufunani ke Lola? Tell him to back off. Uyakhumbula ngithi uMax ikhona icloser edile ku-business deal yethu. But this is our night. Futhi angiwenza ama-threesomes. Ngiyakuthanda babes. This is our ticket out. Ngithembe kulokho. Jeff, you're not making sense. uMax uthi ngeke ayivala ideal unless siyayivala thina. Ukhuluma ngani manje, Jeff? uMax ufuna wena. Mina ngilale nalo, never. Umnika lokho akufunayo nathi sithola lokho esikufunayo. A life together. Jeff, no. Angizokulala naye. Uma ungakwazi ukuyenza lokho futhina, kusho ukuthi ngiyohlala ngishadile noCynthia. You don't want that, do you? Jeff, please. I can't do this. Ngiyazi babes. Ngiyazi ukuthi imbi lento engicelayo. Babes. Wena wenza le deal ukuthi ibe khona. This is the follow through. Ngiyakwazi babes. Ungayenza lento. You are not a quitter. Ngeke ngakubona uyenza. I mean, you are extraordinary. You are tough, just like me. Ungayenza lento. 14. Ungakwenza lokho. I love you. Ungakhohlwa lokho. Ngiyakuthanda. Do you love me? Jeff, please. Jeff. Hey. Jeff is a creep. Mina bengivumele enye indoda ilale necherry yami just for a business deal. Futhi bengivese ngizoyenza le deal. Isilima lo. Angazi ukuthi usenzani naye. Anyhow, nawe nje uyabanda umnandanga. I guess he's the best you can do. Yiko njengana ndaba nokuthi udliwa ubani. Mangibuya. Tata. Ngizobuya ngoba ngizothatha ama profits. Stay out of men's business in future and you won't get hurt. Straight.
Sanibonani. Hayi. Nkosikazi wami. Balungile. Awusize ngo-appointment. Sawubona dadewethu. Yes, ma'am. Kunjani nkosikazi? Hello, babes. Are you okay? Did he hurt you? You did, Jeff. Nondo. Ngicela uzongilanda ungise ekhaya. Ukuba khona kwami la kuyamcasula. Ngamtshela ukuthi uzobuya. Ngasho futhi ukuthi ngangiphinde ngikuvumele ungishiye. Mbuzuluka. Ngangicabanga ukuthi ngakukhohlwa. Sathembisana ukuthi uyothandana kuze kufike ekugcineni kwesikhathi noma kwenzakalani. Kodwa sengibulale konke sasinakho. Cha, sithando sami. Yimina owenza lokho. Angikulelanga kakhulu ukuhamba kwakho. Singaqala kabusha. Ngangijabulisa uma ungazohlala na. Angiwaqambanga amanga kubalungile ngendlela engikuthanda ngayo. Yena umuntu wesifazane olungile. Kodwa wena uyisithando sami. Unkosikazi wami oqala. Ngihlangane nendoda. Bengicabanga ukuthi uma nginaye ngingakukhohlwa ekugcineni. Ngayinikela kuye. Ngithwele ingane yakhe. Ngitshela ukuthi ngenze njani. Ngizokwenza. La kunothando khona abantu baba nakho ukuxabana. Mina nomyeni wami sesingakaze ngisixabane. Ngipheka amadombolo nosu uzokuthokozela. Noma uzizwe ungcono nje mbabala. Nanto, cela uthula. Ngathola ukuthi isilumbu sesiphelile. Isisu sami sithwele ingane. Imfiso yenhliziyo yami kwakukuthi ngabe yakho. Ibuyile futhi le nyumba. Uzobhidliza lo mndeni. Sawubona. Ma, elinye nje igama elibi kuye. Ungamvumela afaka upoison emqondweni wakho. Uphile kahle ngaphandle kwakhe. Fiki. Uma ungangivuma, ngangithokozisa ukuthi uzohlala la. Ube unkosikazi wami futhi. Angingaphinda kuxolele. Kuyoba imfihlo yethu ukuthi ubani uyise walengane. Siyoyikhulisa njengengane yethu. Akusukuba lula. Senginamasondo. Nami ngikwazi ukuba sempilweni yakho lengane makungeyona yami. Ngiyacela sithando. Akekho umuntu uyakwazi ukuthi wena ubuyise uthwele isisu. Ngiyothanda lengane njengeyami. Njengoba ngikuthanda la.
Ye wena Jeff, kwanele ukwenze namhlanje, hlukana naye. Hey wena fat bitch. Put your list on the phone. Ulele. Uma sevukile, umtshela ukuthi ngithi drop a package. Package yani la khuluma ngayo? Ise toilet, ehotel. Uthi sehotel toilet. Yini? Kusho njalo. Mtshela ukuthi ngifuna ukukhuluma naye manje nje. Hello. Yolis, I'm running a business here. Stop playing your Model C games on me. Get here and drop the package. Angiyangikwazi. I flushed it. Ewe, thanda dlala. Otherwise we into a field in 24 hours. Uyangizwa? Ngiyawazi lawo makhamba. Uma uthi azosisiza ukuthi sithole umntwana maduzane nje. Ngiyathokoza ukuthi usubuyile. Kumanje nje sengiyalibona ushintsho kuyi. Awumbheke nje, uselungisa ngisho nehoko lezinkukhu emva kwesikhathi esingakanani ngemncane. Usunesikhathi esingakanani waphosa? Ngihluleka ngisho ukubala. Ngosuku engaqala ukuba unkosikazi wakhe wesibili. Akwena. Mvutsuluka. Wena ungazali. Balungile. Buyele endlini. Naye kufanele kuzwe lokho. Mufuna mina ngigcina ingane yami imfihlo ukuze wena ukwazi ukufihla yakhe imfihlo. Ngenzela thina. Cha. Hey, cabanga man. Abantu bazokhuluma. Abantu bazongithatha njengendoda enjani, Indoda enganamgogodla. Indoda engakwazi ukuzimela kunkosikazi wayo. Indoda ekhulisa ingane engasiyona yayo. Hey, akuzophoxeka mina la. Noyihlo uzophoxeka. Awucabanga ukuthi usehluphekile kwanele? Sonke lesikhathi imini obehlupheka. Nami ngihluphekile manje ungekho empilweni yami. Awenzanga lutho. Wabe sewama nje wabukela umma wakhe ngihlambalaze ngimiza inyumba. Angithi na usubuyile manje, Umshile uyise walengane. Awuwena umenziwa la. Nawe ulale nendoda ushadile. Kodwa ngikutshela ngamanga ngalokho. Qinisile. Manje ubuyele kuzongiphoxa. Ubuyele ukuzongikhokhisa ngakho konke engikwenza kuwe. Ubuwazi sonke lesikhathi ukuthi awuzali. Ubulazi iqiniso. Ma, le ndaba ihlangene nawe manje buyele endlini. Uhlangene naye. Naye ubecabanga ukuthi ngiyinyumba. Ngitshela ukuthi ngithola ingane. Ngitshela ukuthi wena ungazali. Sister, Max uthi unganyinyuki yakhe or stuff sakhe. Mara uthe sooner will be nice. Yabona bangazwakani. Wonke umuntu oselevini yakho uzobhola. Uzokhawatheka. Uzobashayela round 1 by 1. Understand? Umax uthenga ukuyise noba kuphi la ufuna khona. Uzokhokha yena. Jeff, get Max and his men off my back. Anginayo package. Futhi angikwazi nokuyikhokhela. Anginamali. Awucabangi Yoliswa. Inkinga yakho ileyo. Wathi sikilonto sobabili. So realized. Kulungile. Ngizofonela amaphoyisa azongiprotecta. Uma ufika lapho uthi hi kuBob, ifriend yami, uyi-station commander. I thought you'd protect me. Awungazi ngempela wena Yoliswa. Amachera njengawe are good for one thing only.
Sawubona baba. Sawubona. Baba. Kumele ngibuyele eGoli. Mntanami kufanele uyilalele indoda ukuthi ithini. Waqamba amanga kimi. Kuwo wonke umuntu. Kodwa seliphumile iqiniso, usenguye umyeni wakho futhi usakufuna. Wangenza isilima. Koze kube nini uDamani ubaleka? Ungafuni ukuzama ukuqonda izindlela zalo mhlaba wethu. Ngibaleka ngoba le angihleze ngihlushwa unembeza wokujabulisa wena nomhlaba wonke. Ukujabulisa abantu obathandayo. Konke siyakwenza nathi lokho ekhathini ezithile. Nami ngikwenzile. Nomama wakho ungasekho ukwenzile naye futhi. Ukusho ukuthi sekuyithuba lami-ke manje. Hayi cha baba. Sengikhathele lo mthwalo. Nangumntwana. Uyena owayikhethela. Yazi ukuthi wakhethana, ngangikhona futhi. Lento kodwa ayihlangene naye. Ihlangene naye. Wafuna umntwana kanzima noma lokho kwakusho ukufa kwakhe. Manje mina sengilana abantu ababheka ukuthi ngifane naye. Awusoze wafana naye. Futhi akekho umuntu othi yenze njalo. Ukufa kwama wakho ebeletha wena kwaba isinqumo sabaphansi. Yini uthanda ukwenza yonke into ibe ngawe? Umvuthuluko uyindoda elungile, akaqondile kubo. Siseduze graduation yami. Ngizokuthumela i-invite. Mpho. Uma ungivumela ukuba ngiyinike igama ingane yakho, ngathanda ukuba ibe umpho. Kodwa uyokujabulela uma wakho lokho ukuba ingane yakho ibe negama lakho. Hey, phela ibirthday kaNkanyiso kusasa. Ngicabanga ngimenzele iphathi ngibenge zonke iy'ngane zala building ukuze bazane. Yazi lonto, le arrangement yakho nale ngane yakho, ngathi mina ngeke sangilungele. Kuzomela nihambe nje maduze. Sengibuyele. Antlifika, anjoliswa ukuthi mina noma sihambe. Why go all the way home just to come straight back? Akho umuntu ohambayo lana. Ngikhokhe 6 months rent in advance. Okusho ukuthi kahle kahle yimini ophethe la. Igama lami elikulisi. Lefika, ngizobheka enye indawo. Otherwise nginikeni imali yami yonke cash. Okanye niphume niphele la emzini wami. Nale ngane yenu. Hi. Hi. Ngicela ukungena. Ngiyabhala. Ngiyadivorce. Yes, I'd also feel the same way too. Ndlela ayiphi leyo exactly? Samthanda. Angeke ngikwazi ukumthanda. Surely ngiyona mina reason ukuthi uhlukane nendoda yakho. Please, ngicela ukungena sikhulume kahle. Siyakhuluma. Ngiyafuna ngempela ukulungisa izinto nawe Mthunzi. Kuningi engifuna ukusho and konke kuyangithusa. Angazi ukuthi ngiqalephi. I suggest you begin. I guess it's not that important then. Please, ngicela ukungena. Ngangenisa Lefika. I've got a deadline. Fanele ngibhale.
Yini sisi? Kwenzenjani? Bengicabanga ukuthi ubuyele ekhaya kumyeni wami kulungisa izinto. Usamthanda umyeni wakho? Bengiyithanda indoda bengicabanga ukuthi uyiyona. Ngiyithanda indoda umthunzi beyiyo. Kodwa usishintshile. Ngimshintshile. Akazi lokwazi ukuthi ngikholele. Kuzomela umtshele sisi. Lokho kuzoshintsha yonke into. Oh, ngizobazela abahle kanjani? That's what I told them. No. Friday's too far. Get him on the phone now. I want to see him today. Baba, What? Excuse me, guys. imina, uyoliswa. Yoliswa. Okay. I'll see you office in. Ubekwe yini la? Uma wakho uyazi ukuthi ula. Ufunani Yoliswa? I got mixed up with these guys and I owe them money. Loads of it. Sikhuluma ngamalini la? Sikhuluma ngamalini? 150,000. Uma unginika le mali baba, ngeke ngiphinde ngihluphe. Uzola nje blackmail game lokho. I need your help, Dad. Okay, well. Ngingorganize umsebenzi. I need the money now. Are you even listening to me? Yetisa isu lakho. No, Dad. It is my turn. You owe me. Angikukweleti lutho. Ngasho ngathi ngazohlala nami mawufuna. Wena ukhetha uma wakho. Ngokwami ukubona uyena ongidiscipline. Discipline me? Unbelievable. Kahle ngifonela uma wami. This is a fucking waste of time. Ma, cela cupcake. Uzwadla kanye nawo wonke umuntu. Kodwa i-birthday party yami. Ngithe cha. Uphi? Usathanda ukulaqala ngaphambi kwakho uzinikele. Hlukana nathi. Ngeke zahambe nawe. Uzoza ngoba mina nje ngitshela iqiniso. Iqiniso lodwa nonto. Ngicabanga wena uzokholwa bani? Ngoba nonyoka imbazi asanga ukukholela. Wabona ngale kwamangakho. Usuqeda lapho usumkhohlisa ngibaba wakhe. Usuyaziwa vese wena ukuthi unamanga. Yikho leyo nto. Akaboni kanjalo. Landa umfana. Nakunjani uzolandwa yimina. Mama, ngicela hambe. Ukukhumbuleka bugogo wakho. Ukuthi unonto vese akuthathe okuyinto embi kakhulu leyo. Umama wakhe. Awukwazi ukuveza umthathe nje. Unonto uyazi ukuthi into elungile yodwa lengiyenzela indodana yakhe. Akunjalo nonto? Emazi ukuthi uma wakho uyadideka. Unalengane kwana avama ukuyitshela abantu. Eyiningi. Akhulume ngabantu abakhona labangasekho njengosisipinki. Owazi ukuthi ukhuluma ngani? Uyaphila usisiphinki. Enqinisile uyaphila. Naye ufana nawe. Nalengane kwana eyiningi ovama ukuzikhuluma ngami. Akasekho phela umuntu osazokukholela. Uma wakho uyadideka. Nengane lapha esikoleni zakutshela ukuthi uhlanya. Uhambe ethi
yena ufunana nabantu ufunana nespoki abaleke ekhaya ngoba efuna ispoki ha bese bathi umama uyahlanya besho umgijimisa lapha esikoleni bethula le culo Meke, ngizohamba nawe. Kodwa ungamlimazi uma. umthatha into zakho uyazi Nonto. Ungamvumeli enze lento. Mvimbe. hey ntombi yasemadolobheni ungayingeni le Xolisa mfana. Mama. Ayilungile lento nawe uyakubona lokho. Hello? Unomlayezo kulindile ekhaya. Ungavulela imuntu emnyango. Yini? Uthini? Sifike uyeliswa masinahafi so police audit la so yazo